Asiphinde sibingelele kubalaleli be-Transformation Live. Kunensizwa esejele lasePitoli yaseNquthu yakwaButhelezi. Khona indawo lapha eNquthu kuthiwa iseThelezini. Kodwa sebathutha sebakha ngapha eStenga. Yile ndawo yaseStenga eGroadville or eGroadville. Isejele lasePitoli lensizwa eyangifonela nje insukwini ingabanye babantu abasilandela ku Transformation Life. Kodwa ke yona kushuthi bisibona ku TikTok njengoba bayibethatha into zethu beyifake ngala ku TikTok. Nathi sizoba khona ku TikTok soon. Ukuze nilandele nje ipage i-account eqondile ya TikTok. So lensizwa ke yasibona ku TikTok yahamba ke yazi yafuna inamba yami yangithola yangifonela. Yona ke iboshelwe icala lokudubula intokazi eGoli ngo-2006 yagwetshwa udili kajele. Umfo waButhelezi uthi ubesebenza eGoli ubefaka kushuthi umuntu ubesebenza ngamathenda ubeqashisa ngamathende kampani yakhe ibinamathende la amakhulu lamathende amakhulu afakwa makunomcimbi kahulumeni noma kunomcimbi nje womuntu afford ithende lamathende amakhulu kakhulu angazi abizwa ngani. Uthi ke ngelinye ilanga eGoli nje wadibana nenye intokazi enhle yaseSoweto 2006. Lentokazi ayibizwa ngoMatsidiso yayihlala eSoweto angazi noma ku Stekel Street or Steak Street kodwa into enjalo. Uthi mayehlangana nalentokazi ayishele acela inamba yayo. Wayithola inamba yayo nakhona lentokazi ukuze akazi mayichaza kodwa ke ngokwami ngicabanga ukuthi ingoba kwavela ukuthi uButhelezi lo unekhampani ngoba wayesemsebenzini enza lo msebenzi. So washela lentokazi ke yayibizwa ngoMatsidiso yaseSoweto. Iyinhle uthi ayinhle nje. Yayifunda ngizolikhumbula igama lecollege yayifunda kulona. Kodwa uthi from 2006 eyibonile wayicela inamba wayishela yangavuma kodwa wayesecela ukuyikhipha lentokazi uganiwe emakhaya. Into yakhe uButhelezi nalentokazi wayiyenza nje kwakwazi yena nalentokazi. Akazi ke noma intokazi yayibatshena nabangani bayo kodwa nje yena wayengatsheni umuntu. Ngenxa ukuthi wayengafuni ukuthi indaba ihambe izifike emakhaya. Uthi kuthe uma eyikhipha lentombazane from 2006 nje kuyale ibivuma ehamba beko sentini efike ikhiphe ayithengele nezimpahla ezame nangemali indlela ayithanda ngayo. Uthi yayikhuluma kanye le ntokazi uMatsidiso uthi yayikhuluma kanye mayicela imali mayicela nje make yathi icela yazicela into ethile. Uthi nje wayingalindi noma ukuthi umsendele usuka imessage wayivuka khona lapha athumela imali wayingalindi nje. So uthi makukhona into eyifunayo wayikhulula ukuthi ikhulume naye. So uthi wahamba isikhathi nje ngendlela ayithanda ngayo. Uthi kwahamba isikhashana ayazile uthi wayesecela kodwa ingavumi ukuthi yamthanda ingasho lutho nje. Uthi kwahamba isikhathi yena wayeseba under the impression noma waba nokuthi lentokazi ngathi yamthanda. Wayesecela kuyona wacela ukuthi eyikhiphe out kodwa ucela inight shothi mayikhipha beyolala somewhere ibuye ngakusasa.
yavuma lentokazi. Uthi wayikhipha kumgqibelo, bahamba bayisentini, bafike balala, badla balala bayajabula nje. Uthi mabelele yayigcina nje ngokumhaga lentokazi, ingamqabulisi. Uthi nje wayehaga mhlawumbe besimqabula esihlathini, noma naye mayefuna ukuyiqabula iqabule esihlathini. Mabelele bese ivele ithatha isheet noma ithathe icomfort igoqe ngayo yona, ikhumule nje, ikhumule ibe nqunu, kodwa bese igoqa ngecomfort, kusho ukuthi belale behlukane kanje ngeingubo. Uthi aya understand ukuthi hayi usanda kuqala, kodwa uthi yayikhumula ibe nqunu. Uzocabanga ke na ukuthi mayikhumula kuye phambi kwakhe eyithanda ukuthi uzizwa kanjani, bese igoqa ngecomfort bese ilala nje embedeni, naye alala embedeni belale kanje. Uthi wayengayithinti kwaze kwasekuseni. Hayi mabevuka ekuseni hayi bevuke begeza, ingenankinga nje igeza ngisho phambi kwakhe, ingene eshawa nje eyibuka, igeza igcobe igqoke. Uma sebephuma ehotel uthi imbambe nje nangesandla kube right. Uthi bese hayi ingoba vele sisaqala. Uthi ke after lapho kwase kubalula futhi kuyena ukuthi ayicele lento yenza ngo-2006. Uthi kwase kubalula ukuthi ayicele ukuthi bebook night, ngoba uthi nje kwahamba isikhathi baze bagcina sebebooka ubusuku obubili elale nale ntombazana, but still yenza the very same thing. Uthi umfowabo Buthelezi bekuthi uma mdala usekhulile nje ngoba he was 44 at the time. He was 44 at the time. Angazi intokazi uthi ayinangaka, kodwa yayincane kunaye, kodwa futhi ayikakhulu. Uthi uButhelezi wathi esuka wabona ukuthi lentombazana ayimvumi. Uthi waseyibhalela imessage, wayibhalela nje imessage wabonga, ngoba uthi mabehleze ehotela noma besadla yayimbamba nje ngezandla njengabantu abathandanayo, uyabona. Even abo waiter babemtreata as a couple nalentombi, babe batreata as a couple nalentombi. Uthi yena makhonto afuna ukuyizama kuyona like soft nje, uthi yayive noma efuna ukuyiqabula something, uthi yayivele ithi ukhumbule njalo ukuthi ithi ukhumbule njalo shenga ukuthi asithandana, angikakasho ukuthi ngiyakuthanda. Ayothi naye ahlisa umoya. Uthi kwahamba isikhathi la khona wavele wayibhalela imessage lentombazane wabonga nje ngethuba nangesikhathi sayo, wabonga nje wasethi hayi cha nkosazane ngiyabonga ukuthi ungiphile ithuba lokuthi ngikhulume nawe ngizehlulekele. So bengifisa ukuthi wazi ukuthi cha usungihlulile, akusekho ngizophinde ngikusho kuwe, bengithanda kodwa nje usungihlulile. Wathi mayesenda lo message yayisibuyisa imessage isibhala njengomuntu ososizini ithi hawu cha kusheshile ke nokho bengingakalindeli ukuthi uzosho leyo nto leyo. Uyazi lapha nje sengithi ngiqala nami ukungena kulo moya okuwona, sengiyadumala ke mawusho kanjalo. Ayi uthi uButhelezi ngivele ngithi hayi ngiyabonga. Uthi ngakusasa ekuseni kade ekhuluma esendele umessage besithi lentokazi ngicela i-night, ngicela ukuthi ngicela i-night nawe, ngifuna ungitshene lento ongitshena yona, ungibuka face to face. Uthi uButhelezi yathi mayimsendela imessage kanjalo ithi cela i-night, ifuna ukuthi lento ayisho uButhelezi yokuthi uyabonga ayisho face to face. Uthi uButhelezi wavele wabona ukuthi cha kusho ukuthi siyuvuma nangempela watatazela, ngoba uthi wayevela tatazele manje yamsendela imessage nje icela noma ngabe yini or ifuna ukumbona, ngoba yayikusho nayo lokho ukuthi ifuna ukumbona. Uthi yathi mayisenda le message ukuthi icela i-night naye, ifuna ukuthi lento ayisho face to face, hayi ukuthi akachithanga isikhathi, wavele
wathi ucela khona namhlanje yavuma bahamba futhi bayesemthini uthi bafike babhuka bahamba uthi mabedla lapha kusesemini nje uthi mabedla uthi mayichazela mayisithi lentokazi akasho lento ade yisho ebese ayisho kuButhelezi uthi hayi uthi kodwa manje yisho itone ingasafani nemessage imessage uyakwazi ukuzwa indlela umuntu umoya wakhe akuyona mayesenda imessage uyakwazi reading from imessage ukuthi lo muntu usesimene esithizo uthi tone yakhe yangabe isafana nala esebona intombi uthi washo ukuthi cha nkosazana hayi bese ngibona ngathi ungihlulile ithi intombi usabona kanjalo namanje uthi hayi ngibona ngathi ungihlulile ithi intombi hayi uyayiqala insizwa eshesha ukugive up kanje uthi na uButhelezi abone sengathi hayi izinto ziyalunga manje behambe beyolala mabefika nje endlini uthi uButhelezi vele ifika ukukhumule nje phambi kwakhe ikhumule ingene eshawa igeze igcobe nje ekhona naye buka uthi mangithi ngicela ukujoin eshawa ithi hayi cela ukuthi angayijoin izogeza nje igeze ebese igoqa ngeshidi ke njengenjwayelo uthi ungabibikho umehluko ayi uthi abuyele emuva uButhelezi uthi mayisese emva kwensukwana futhi bese imbhalela imessage icela ukuthi angazi noma ifune imsize ngemadlana nowayinikeza so kuthe ngelinye ilanga ngo2000 seku2007 kuthe ngelinye ilanga mayichaza uthi yamfonela lentombazane yacela ukumbona kwaba uyena uButhelezi oyangakubo wayo eSoweto babonanela kwenye nje indawo lapha eSoweto uthi bafike babonanela kwenye restaurant bahlala phansi baxoxa badla uthi ke mayisibuza lentombazane ukuthi ngoba iyona ayicela ukumbona uthi besibuza ukuthi manje Buthelezi unaye inkosikazi ethi uButhelezi ayi unaye besithi intokazi yabona ke manje mawuthi unonkosikazi futhi sekumele ngiqale phansi ke manje ngiyocabanga ngoba lento ebengithi kuzoyikhuluma kuwena ngeke ngisakwazi ukuyikhuluma ukuthi unonkosikazi sefuna manje ngiqale phansi ngiyocabanga hayi uthi uButhelezi manje acabanga ukuthi amphiki unkosikazi noma ngamphiki ngoba manje uyabona ukuthi kushuthi lentombazane ibizomqoma ngabe noma ibisamdlala umqondo hayi begcineke behlukanile lapho uthi ke wagcina ixoxa uButhelezi wagcina ixoxa uButhelezi eyixoxela umngane wakhe khona insizwa yaseStenga ayisebenza nayo nje kule lento yakhe yamathenda uthi wagcina seyixoxa lento for the first time eyixoxela lensizwa yaseStenga azwana nayo mayixoxela lensizwa yaseStenga ithi lensizwa mayesechaza nje kusuka eqaleni ukuthi eyilengane imali esengimoshile ngayo imali nje sengimoshile ngayo angazi ngakanani ngipha ngiyenzela u1 no2 no3 uthi wathi mayikhuluma lokho uButhelezi uthi weza kuhlengezela inyembezi yavela yathi lensizwa yaseStenga awu lengane siyidlalile ngawe nje obidlala ngawe kanjena nje ungathola ukuthi inendoda ungathola ukuthi inendoda yayo nje futhi mhlambe le mali lokhu uyinika yona iyidla nendoda ngoba it's not like iyitshitshi ngoba iyenza lonke lento eyenza kuwena uthi wayesethi lo mngane yabo nje kube bekuyimi abengizoyibulala lento bengizoyibulala uthi ke yayisithi lensizwa mina bengizoyibulala le kushuthi wavele wangena lo moya kuButhelezi wavele wangena lo moya kuButhelezi ukuthi naye sengathi ngoba enye into ngangaxoxela unye udaba la khona la ku Transformation Live uyazi ukuthi enye into mawumuntu nje
enye into ukungabi naye emqondweni, kodwa uma isikuyakhulunywa ngomunye umuntu noma wayizwa ivela ingene kuwena leyo nto bese iphila. Uzuyibuze na ukuthi hawu bengade ngayicabanga ngani into efana nale. Kufana noma unentombazane yomngane, true friends, very close, kodwa ningezona ihlobo, ningabangani. Uma ke kwaqhamuka umuntu ofika wancoma ukuthi hey naze nabahle bakithi sengathi uthando lweni ngaba luhle, uthola ukuthi wena bengingekho thando, bengingekho nje ngisho into encane yokuthi uyayithanda le ntombazane nakuyona beningabangani nje. Once umuntu washo njalo uzothi uma uyibuka ngempela lento uvele uyibone ngathi usuyayithanda ngenxa ukuthi usuzwe. So uButhelezi uthi naye yathi mayisho kanjalo lensizwa asebenza nayo asistenga wavela wamngena lo moya, wabe seyicela ichance yokugcina lentokazi, wayicela nje ichance yokugcina, uthi wayicela ukuthi beyobook night futhi yavuma. Wayicela futhi ukuthi ngoba uthi wacacisa lokho kokugcina, wayicela ukuthi ucela at least imzwise nje, ngoba uthi wabona sengathi into eyenza ukuthi bengakhulumi lutho nalentombazana ukuthi nakaphumela obala. Uthi wathi ucela nje at least imzwise, wathi uzoyinika imali okungcono. Yathi lentokazi no akudingi ukuthi ayithembise imali, yona ngamzwisa nje ngisho mahala, yabona, ngamzwisa nje izomzwisa nje, kodwa hayi ukuthi uyozakhipha imali. Uthi avela bena lelo themba uButhelezi, behambe futhi beyobhuka iphinde yenze the very same thing. Kusho ukudidwa kuvele kukhuphuke kuButhelezi. Uthi wagcina ethenga isibhamu selahle, wayinyonyobela le ntombazane la ihlala khona ngoba wayesazi la ihlala khona, wafuka idubula ngenxa ukuthi wakuhlezi lo mqondo kamfwabo, kamngani wakhe lo wathi le ngane isikwenza isilima kakhulu, le mali soyikhiphile nje isikwenza isilima kakhulu, ibulale. Akashonga ukuthi ibulale, kodwa wathi mina ngabe ngiyayibulala lento, bangathiwa nje yimi ngingayibulala. Wagcina eyibulele uButhelezi. Unfortunately wabanjwa, waboshwa, wagwetshwa udili kajele. Ngenye insizwa enginokuxoxa nje nayo isikhathi esiningana, ngoba sesijwayelene. So into eyenzeka ngoba uma uthatha isinqumo, into eyenzeka uButhelezi wathi mayisedubule le ntombazana, wasuka eGoli wagijima waye ekhaya kube enquthu, bafike bathutha kube enquthu bayokwakha eStenga ngawo 2007. Bathutha enquthu bayokwakha eStenga, sebeyokwakha eduze kwalomngane futhi isite noma indawo yokwakha wayifunelwa ilomngane lo owathi mina bengayidubula le ntombazana kwangasiStenga lo mfo. Wayesevele enyamalala kwaseGoli uButhelezi emva kwedubula le ntombazana. Uthi wathi esekhaya eStenga kwangena amaphoyisa, afika amcaphuna ekhaya kubo. Yabona ke mawusuku unemali ekhaya kini, imvamisa abakuquestion, abakubuza into eziningi ekhaya. Khaki nje mawusuku unemali noma ungathi hey mama ngicela sithuthe la siyokwakha endaweni ewukuthi, bayazi vele ukuthi njengoba usithuthisa nje uzofike wakhe lapha, futhi mhlambe ufuna ukwakha far better than lokho kwakhiwe la. So naye uButhelezi uthi wavele wathi ekhaya kuba kuthuthwa, nasekhaya kubo bangabuza into eziningi, wathi hayi vele le ndawo sethola indawo engcono, ufuna ukwakha endaweni esemadolobheni, manje ufuna ukuya ngapha kwaStenga. Wathutha wayeStenga bafike bakha. Uthi nje kwathi kusekuhle nje kusakhiwa ke, kodwa sebehlala kwakufika amaphoyisa, afika amcaphuna, ahamba naye eGoli, wagcina egwetshwe yilo lelo cala. Ungena nje usejele kumanje sikhuluma nje. Nkosikazi wasala nezingane zasala, kwaphela umsebenzi, kwaphela nje yonke into, ngenxa ukuthi watshelwa umngani wakhe nje wabeka umbono, wavele wangena kuButhelezi nombono, wagcina usejele nje basikhuluma, gwetshwa life 2009
mangaphosisi ngoba laze lamgoba ngo-2009 icala donsa life sentence. So kwaphela ke yonke into yakhe. Ngiyaye ngikholwe-ke ukuthi ukube mhlambe waye nawo lo mqondo wokuvaluisha impilo yomuntu more than anything, kwakuzothi noma kufika umqondo ukuthi akayibulale le ntokazi bese no, kunento ebalekile kuyona le ntokazi ewumphefumulo. Eyeke nje lokho ukuthi kade menza isilima ngoba naye wayevuma, even though waye willing partner yena ke intombazane isebenzisa leyo advantage, kodwa ukube wabeka ukuthi khona into ekule ntombazane ewumphefumulo okuzothi mayibulala lo mphefumulo bese uhlukana nenyama. Ngabe sikhuluma ukuthi ubuthelezi mhlawumbe ngoba waye umuntu wayesebhizinisini, mhlawumbe ngabe manje sikhuluma ukuthi useke wayithola intokazi ezinhle 3 times more than le agcine idubulile. But yeah, that's life. Thank you.